Lezi ndaba sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli. Imbukeli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. He said it in Zulu. He said, wandoda, umoke wanginika le statement, uzoba happy impilo yakho yonke, uzojabula kakhulu impilo yakho yonke. Namhlanje ikhomishana kaMadlanga izwe ubufakazi bokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa osathathe umhlabakhefu Senzo Mchunu wayexhumana namaphoyisa efuna ukuzwa ngophenyo lwamacala athile okubulala. A movie that happened in Pretoria, we're not going to comment about that movie that happened there. I-ANC eGoli ithi ayihlangene namaphepha okuvota okusola ukuthi ngawengqungquthela yokukhetha ubuholi besifunda saseGoli eyayibanjwe ngoZibandlela wanyakenye natholwe emzini thizeni ePitoli. The court found that there are no exceptional circumstances which in the interest of justice may permit his release. Therefore, his bail is denied. Sithithiwe isicelo sebhayili sika Victor Majola nosolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komsakazi uWarwick DJ Warastock enkabeni yedolobha iGoli ngoZibandlela. Icala lakhe lihlehliselwe umhlazi 14 kuNhlolanja. Ngikubingelele mbukeli ngikwamukele indaba zehora lesikhombisa kusifika amalanga noxolo uMamtshali wakwamwali ihlabangane limhlopheqwa. Ake sibheke ukuthi namhlanje ngabe sigijima naziphi. Ikhomishana kaMadlanga izwe ngobufakazi bokuthi ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlabakhefu emsebenzini ube nentshisekelo engakanani ngokufuna ukwazi okuqhubeka ophenyweni lokubulawa kwekhansela le-ANC eMandeni kanye nophenyo lokusocongwa kaSindiso Magaqa. Obambe njengephini lomkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uMajor General Anthony Gopalo bethula ubufakazi bakhe utshele ikhomishana ngeinsolo zokuthi uMchunu ubesebenzisa kabi isikhundla sakhe njengongqongqoshe efuna ukwazi ngokuqhubeka uphenyweni lokubulawa kwekhansela laseMandeni uPhendukani Mabhida. uGopalo uthe okwakwenziwa uMchunu kwakumangaza. From my protocol training, it is not appropriate, but I can't say from Minister Mchunu's protocol as a politician what training they receive and how to communicate and with whom and to what boundaries they cross and allowed to cross. Kube sekwethulwa ufakazi ofihliwe owaziwa ngoWitness E otshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi ubexhumana nongqongqoshe uMchunu emazisa konke okuqhubeka ngophenyo lokusocongwa kaMagaqa. The minister asked me if Lieutenant General Khumalo was also involved in the planning and the killing of Sindiso Magaqa. And I explicitly informed the minister that General Khumalo was not involved. Witness E udalule insolo zokuthi uMchunu wamfonela efuna abhale statement ezizovuna yena phambi kwekhomishana kaMadlanga. On this call, the minister indicated that should I finish writing the statement, I will be very free for the rest of my life. But he said it in Zulu. He said, wandoda, umoke wanginika le statement, uzoba happy impilo yakho yonke, uzojabula kakhulu impilo yakho yonke. That's how he said it. My response to the minister was that I have not yet finished this, with the statement. He then indicated that I should then draft the statement the following day, and that when I'm finished with the statement, I should discuss the statement with him so that he will tell me what to add or to remove before I can print, sign and send. Ikhomishana kaMadlanga iyaqhubeka kusasa. I-ANC eGoli ithi ayihlangene namaphepha okuvota okusola ukuthi ngawengqungquthela yokukhetha ubuholi besifunda saseGoli eyayibanjwe ngoZibandlela wanyakenye natholwe emzini thizeni ePitoli. Rule 14 of the ANC Constitution is very clear that when there are matters or disputes that are related to, electoral processes of the organization, the Elections Commission must deal with those particular issues. And we are happy with the fact that even the Secretary General have re-emphasized that particular fact. The Provincial Coordinator have emphasized that particular fact, and the Electoral Commission has been given that responsibility
to ensure that those matters are processed. Any other thing that happens outside that particular process, I don't think we are at liberty to want to entertain. I mean, the movie that happened in Pretoria, we're not going to comment about that movie that happened there. National probably and the province, they can comment around it because it has nothing to do with us. Our regional conference was properly closed on the 5th of December by Comrade Khumbuzo Ntshavheni as the convener of the deployees of the NEC. Mele ezemfundo esifundazweni Eastern Cape ufundile Gade ukholelwa ukuthi kwakungafanele adedelwe ngebhayilo wesilisa okusolwa ukuthi udubule othisha abathathu esikoleni samabanga aphansi saseNtabankulu. Kubika ukuthi lona wesilisa obeyiphini likathisha Nhloko udubulela bothisha ngaphakathi kwegceke lesikole. Wonke umuntu kwisikolo samabanga aphansi saseNtabankulu usazama ukumelana nalenhlungu yokuswelekelwa ngotitshala abathathu bonke. Limele kambe abantwana abakuhalela ukuzapha kwesisikolo ngoku iyona nto esilimazayo ke nento ethi akukho ke lapho bangabalekela khona. Umenzi wobubi uye wazidubula naye emva kokudubula amaxhoba ubejongene nesityholo ezinento yokwenza nokuxhaphaza abafundi ngokwesondo ukanti ebengaphandle ngebhayili ngethuba leso siganeko sodubulo. Ingalo yomthetho kukho ingxoxo ekufuneke zenzekile uqinisekisa into yoba noko kaloku xa ngaba kukho into yenzileyo uphinde futhi uyenze. In fact noba udanga waphinda ubuzaza bayo xa uzophinda ubonakala ujikeleze esikolweni usithini iyafuna into yoba lento yebhayili ijongwe neparole. U-MEC uGade ukholelwa ukuba umenzi wobubi ngengazange ayinikwe kwabhayili. Vakabuhlungu ke kakhulu ngoba ke thina mosibe simgxothile then unfortunately justice wamnika ibail waphinda wazojikeleza apha emveni koko safumana interdict kulonto but still ibonakalisa ilawlessness uphinde wabuya wazokwenza lento. Afika kuthiwa bekulindeleke ukuba banike ubungqina kwityala lolwaphulo-mthetho lomenzi wobubi. Isebe lemfundo lidlulise amazwi wovelwano kwiintsapho zabafi nakuye wonke umuntu ochaphazelekileyo esikolweni. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNtabankulu. Sichithiwe isicelo sebhayili sika Victor Majola nosolwa ngokubandakanyeka ekubulaweni komsakazi uWarwick DJ Warastock enkabeni yedolobha iGoli ngoZibandlela. Imantshi yendlalela isinqumo ikhale kakhulu ngokuthi kunengozi yokuthi uMajola ngabalekela ukuqolwa kwecala uma engakhululwa ngebhayili. Iphinde yakhala nangokuthi umsolwa kanalo ikheli elizinzile ngakho ke kungase kube likhulu kumthungatha uma edla phansi. That applicant, should he be released on bail, he will evade the trial. He does not have a fixed address because of he submitted different addresses, and therefore it may be difficult for the state to trace him. Iphinde yaveza ukukhathazeka ngokuthi uMajola ngaphazamisa ufakazi njengoba ebazi kanti lokhu kungabeka impilo yabo engcupheni. Likelihood that he will interfere with the witnesses. The applicant know who are the witnesses of this case. The investigating officer emphasized the safety of the witnesses and said that the safety of the witnesses are at stake. Therefore, the court found that there are no exceptional circumstances which in the interest of justice may permit his release. Therefore, his bail is denied. Icala libe selihlehiselwa umhlazi 10 kwezokwethwasa. Kuke kwaba nokuqophisana ngamazwi phakathi komshushiso wombuso nosolwa ngokuphehla udweshi ngesikhathi kuneyibheli ngoNtulikazi wango-2021 KwaZulu-Natal uBongani Khanyile ngesikhathi ephoswa imibuzo enkantolo yesifunda eThekwini. uKhanyile ungena eboxini lofakazi eyoziphendulela. Utshele inkantolo ukuthi njengesishoshovu wayefuna ukunxenxa umphakathi ukuthi weseke isicelo sakhe sokuba kudedele lo wayengumengameli wakuleli uJacob Zuma owayeboshele ukuphikisana nomyalelo wenkantolo yomthetho sisekelo owawuthi kufanele avele phambi kwekhomishana kaZondo.
Inkantolo ke phambilini yakhombisa ivideo kaKhanyile ekhuluma nabalandeli enkabeni edolobha eThekwini. There's no human being alive who can be able to count the number of people while he's delivering a message or is delivering a speech or a comment. You can't tell me now how many people are in this court. You yourself, old as you are. Umbuso uphinde watshela inkantolo ukuthi ubufakazi buveza ukuthi uKhanyile wayekhuluma nendodakazi kaZuma uDuduzile Zuma Sambudla. There were two exchanges in terms of WhatsApp or media communication regarding two videos. Do you recall that? Yes. Icala liyaqhubeka kusasa. Mbukeli lowo okade evele enkantolo ngeinsolo zokuphehla udweshu ngekhathi kuneyibhelu zangoNtulikazi uBonginkosi wakwaKhanyile. Sathi ke qhu eyitolo mangabe sibuya sokuphathela uWT. And then you get a Department of Education that says, oh my gosh, no, you guys are making a fuss about nothing because we've solved the problem. We've put the children at Greyville. Abagqugquzeli bemashi ebibanjwe ngaphandle kwesikole Eddington Primary eThekwini basonga ngokuthi bazoletha zonke izingane zezisulu zezikhukhula zango2022 kuso lesi sikole ngenxa yokuthi izikole abanikezwe izikhala kuzo zikude. Siphinde sikubingelele umbukeli mangabe usanda kungena sikukhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba. Inkantolo ephakeme yase Free State izoqhubeka nesigcawu esicubungula ukuthi kufanele yini ukuba kuqhutshekwe nokuquliswa icala umsolwa we-17 uMurwadi Cholota ecaleni lenkohlakalo yethenda leyigidi zamarandi lokususwa kophahla lwetsheboya eindlini zase Free State. Lisazobambezeleka leli icala njengoba kusazoqhubeka isigcawu esicubungula ukuthi kulungele yini ukuba kuqulwe icala kolikaCholota. Lokhu kuzemva ukuthi inkantolo yomthethosisekelo ibuyiselo ludaba enkantolo ephakeme emva ukuba ethola ukuthi wabuyiswa ngendlela engekho emthethweni kuleli uCholota. Ngakolunye uhlangothi umsolwa wokuqala akasenammeli njengoba ehoxile nje owakhe. OkaCholota ummeli usamile ekutheni akwenziwanga ngendlela efanele ngenkathi uCholota ebuyiswa kuleli. Our position and our instruction is that over and above that, the Constitutional Court found that some of the actions by the state were bona fide, and our case was always that they were mala fide, and so we would like to have an opportunity to address the court. Umbuso ukholelwe ekutheni asikho isidingo sokubambezela ukuqhubeka kwecala. From this judgment, nothing has changed. The court must just give, as your lordship indicated, must just hand down a judgment on the trial within a trial. Wayengundunankulu esifundazweni eFree State eSmahashule uthi ukuhlehliswa kwecala sekwenze kwashaya kwazwela kwezemali kubasolo. The state can pay for those guys who committed a lot of atrocities during apartheid times. They have representatives. Those who killed our brothers and sisters, they are actually funded by the state. HOD Mukhesi was the HOD. The state can't do that. Bonke abasolwa bazophindela enkantolo ngoNdasa. Abagqugquzeli bemashi ebibanjwe ngaphandle kwesikole iEddington Primary eThekwini basonga ngokuthi bazoletha zonke izingane zezisulu zezikhukhula zango2022 kuso lesi sikole ngenxa yokuthi izikole abanikezwe izikhala kuzo zikude kunendawo ezihlala kuyo enkabeni yedolobha. Kube nokushuba kwesimo futhi phakathi kwabokufika namalungu enhlangano yomphakathi mayelana nokwamukelwa kwezingane zabokufika ezikoleni zikahulumeni ekubeni izingane zezakhamuzi zakuleli zingathathiwe. Umnyango wezemfundo esifundazweni uveze ukuthi isixazululiwe inkinga yezikhala kulesi sikole kodwa ke inhlangano yomphakathi iMarch and March ikuphiyile lokhu. Department of Education that says, oh my gosh, no, you guys are making a fuss about nothing because we've solved the problem. We've put the children at Greyville and the parents must make means. And we're saying to the department, you can't solve a problem by creating another problem because you're saying you solve the problem of placement. You've placed them, but where did you place them? You obviously didn't place them at a place that's convenient and affordable for them because some of the parents are even saying they can't afford the fees at Greyville, but they're willing to even try, but the transport is an issue. So now you're trying to have money to pay the fees and also trying to have money to take your children and transport them to take them to school.
Umama wezingane ezimbili uNoxolo Phakathi uthi ngesikhathi kuhlasela izikhukhula uhulumeni wabatholela indawo yokukhosela esondele ngasephoyinti khona eThekwini okwenza kuba nzima ukufaka izingane zabo kwezinye izikole ezingaphandle kweTheku. The only income I have is social grant, so I can't afford the transport to send them there. It's so difficult because I'm not working. Lo mbhikisho kulindeleke ukuthi uqhubeke nasosukwini lwakusasa. I-Democratic Alliance benombhikisho emahhovisi omnyango wezemfundo esifundeni iTshwane njengoba ikhala ngokuthi lo mnyango uhlinzeka abafundi ngezikhala endaweni ezikude nalapho behlala khona. I-Democratic Alliance Gauteng ibambe umbhikisho ngaphandle kwamahhovisi ezemfundo esifundeni iTshwane igxeka lo mnyango ngokwehluleka ohlelweni lokutholela izingane zabo izikhala ezikoleni njengoba leli qembu libalulwe nokukhathazeka ngezokuphepha kwezingane ezithunyelwe ezikoleni eziqhelile nasemakhaya azo. The problem is in Tshwane North is that our parents' children are not being placed at schools close to where they live. So we're finding that parents have to take their kids 10 to 15 k's away to other schools. The challenge with that is number one, the cost to the parent, transport cost. You don't have siblings looking after each other. You have one child going here, one child at a different time. The safety implications for parents is huge. Kusenjalo umnyango wezemfundo eGauteng usichithile izinsolo zeDA zokuthi abazali bona benqaba izikole ezingomahamba nendlwane. We've placed children at an alternative school, that is railway, and many parents don't want that school because it's mobile units. But we are pressured, don't have enough schools in the area, and we've been saying alternative schools are assisting us to alleviate the pressure. Umabona uthi benza konke okusemandleni uqiniseka ukuthi izingane zonke ziyazithola izikhala ezikoleni. Kushaqwe amabhasi ayisikhombisa ePitoli namhlanje njengoba lamabhasi athutha abafundi etholakale engenazo imvume zokusebenza ezisemthethweni kanti nomunye umshayeli uhlawulisiwe ngokulayisha abafundi abangaphezulu kwesibalo emotweni encane. Hlawulisiwe ngemuva kokuthi etholakale elayisha izingane ezisishiyagalombili emotweni encane. Lokhu njengoba amaphoyisa omgwaqo eGauteng eqhubeka nomkhankaso wezivimbamgwaqo kulesifundazwe. Kafushane uthi ngicela abazali bezingane ukuthi ngilayishe izingane zabo ngenxa yokuthi imoto elayisha izingane izange ifike namhlanje. Amaphoyisa eGauteng athi azoqapha kakhulu izimoto ezithutha abafundi uqinisekisa ukuthi ilandelwe ngokugcwele imithetho yomgwaqo. Here, our enforcement operations are continuing. We know that we have closed the festive period, but beyond that, we have got back to school campaign. We are here for learner transport enforcement operation. Umkhankaso uphinde wadlulela nasezikoleni eziseduze ukuhlola ngezinselele ezikhungethe abafundi. Into the classes just to check whether these learners are not having some sharp objects with them which they are not supposed to carry, just to ensure that they are safe. So we have already impounded about 7 buses which were having learners right in them, and these buses did not have operating licenses. Namabhasi ayisikhombisa abesebenza ngaphandle kwezimvume ezisemthethweni kanti imoto ngayinye ihlawuliswe izinkulungwane ezinhlanu zamarandi. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi lo mkhankaso uzoqhubeka kuze kuyophela lo nyaka. Iqembu iAction SA lamukele inhlangano ezimbili eseziyingxenye yaleli qembu. Umholi weqembu Herman Mashaba umemezele iqembu iAzanian Independent Community Movement kanye neCreative Congress Movement ukuthi aseyingxenye yeqembu. What should be clear to all of us is that the work of Fixing South Africa is bigger than any one political party or leader. This is why Action SA continues to keep its doors open to all like-minded political parties and civic formations that share our values and commitment to building a capable and ethical state. We see what Action SA can do when it is given a chance to lead. Many see the work that is being led by Action SA Tshwane Executive Mayor, Dr. Nasiphi Moyo, to turn things around in our nation's capital. Working with our coalition partners, Dr. Moyo leads a team whose work is being noticed even by her harshest skeptics and critics. Umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushu kaMsimanga.
Kwanza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi aqhubeka lamathuba emvula ke athanda ukuba mancane emvula ezingaphelezela ukuduma ezilapha nalapha ikakhulukazi engxenyeni esenkabeni yazo bese eqalile ngokusha kwenhlavelanga ikakhulukazi lapha ko-North West yongena eGauteng eMpumalanga kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha ikakhulukazi ke engxenyeni eziKwaZulu Natal kanti ngaphakathi kuba makhulu ke mawusondela ke ezintaba zokhahlamba uyongena lapha eStern Cape ngale kwaloko lingasikazi ngamafuke nje kwezinye indawo ezingapha ngasentshonalanga sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ke asaqhubeka lamathuba amakhulu eMpumalanga eStern Cape uyongena kwaZulu Natal ngaseningizimu kanjalo nasentshonalanga eMpumalanga eFree State ngale kwaloko mancane nje kwezinye indawo uyongena eMpumalanga eGauteng ko-North West enkabeni ikakhulukazi ke lapha koBloemfontein ngale kwaloko singalindele nje inkungu yasekuseni maphakathi neKwaZulu Natal ukunyukela lapha eMpumalanga ingathanda ukuba iphazamisa kubashayeli libalele nje ngasentshonalanga okuyinkungu yasekuseni sisho sithi South African Weather Service iyaqhubeka nalesixwayiso sesigaba sesibili semvula ezingaphelezela ukuduma okunomngozi eMpumalanga eFree State ukusondela eduze kwentaba zokhahlamba uyongena lapho ko-North West kanti ke ikakhulukazi eMpumalanga osukwini lakusasa singalindela ukuthi ke siqhubeke lesa sixwayiso ikakhulukazi uyongena lapho kwaZulu Natal isimo esingabhebhethisa umlilo omongena ke engxenyeni esenkabeni esentshonalanga siyobheka amazinga aphansi ebusuku banamhlanje kufika kusasa kusempondo zankomo ngivumele ngithi ke futhumale kuzo zonke endaweni ezingasokhuni uyongena lapho koGqeberha ngapha ngasentshonalanga kube ukuphola nje mawungena konyango ogugulethu lifuthumale ngamandla futhi mawungena ko-Apindini kanti ngophobo vela ngivumele ngithi ke angeke libekezeleke lobo likhipha umkovetsheni ko-Apindini yongena ko-Beaufort West nakuzo zonke indawo esenkabeni kakhulukazi ke lapha eStern Cape uyongena kwaZulu Natal angeke libekezeleke konkandla konquthi yongena komnambiti ko-Bergville sisho sithi kwelaseFree State kuyashisa nalapha ko-Pretoria kanjalo naseMpumalanga lingathanda nje ukufuthumala kulezo ndawo mbukeli ngivumele ngithi ke ngiyayithetha indaba ebusuku obuhle. Mbukelisi sibeka lapha besikuphathele zona namuhla kusasa abakhonoza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.